Wethamani. Yes mama Khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa-TikTok. Okokuqala lokhu engifuna ukukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If uku-reality show sukukhuluma ngempilo yakho, kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo sebantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Thamara wenu. UThamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu ofind out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya-5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo. Kodwa umfundisi esontweni lakhe. Kuyaye kuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyazi ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane background engekho right abasayilungisa, and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetray ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami ukuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe. And into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala, which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa. Owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi ongasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa kwenziwa yonke into ongasoyicabange. Angizalanga ubume cha, angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma-comment nakuma status abantu i-video engayithatha ku-my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroyi, ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu ukusalani seningasala kahle. Bana Thamara ungaqala uhambe. No mnewethu anginayo eyami ingane yaziwa ngisho emsamo ukuthi eyakamthetho isibongo yakhokhwela inkomo kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu. Oh. No, bengingakufuni ukuthi ukuchaze lokho ukuthi usuthathe waqala kanti se understand that in media nabantu besifazane ukuthi kwenza yes. Ngiyaxolisa mnewethu ukuthi abantu mabengazi ukuthi bazokubetray ngani, kulula ukuthi bathathe izinto ezivele ezisesithombeni. Mina owami umntwana angim-involve kwi-social media cause i-social media ne-account akusiyona eyakhe eyami. Owami umntwana mina ngihlala eGoli unakekelwa wowakhe ubaba. Ngikusho lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi unakekelwa wowakhe ubaba owamzala, owahamba wayobikwa emsamo ukuthi nangu umfana wakasibanibani wonile endaweni ukuthi uma ungakwazi lokho kusho ukuthi usele mnewethu. Thamara, angifuni indaba la, but we are behind you sisi. Iyodwa into engasiphatha kabi ngelinye ilanga ukuthi sithi siyavuka ngelanga ku-TikTok noma sithi siyazama ukuthinta kuthiwa uyikhungile. Kukhona konke okwenzakala odadewethu kukukhula.